Sanibona bafowethu. Ngiyathemba niyaphila ingane zakwethu nonke. Onibingelelayo iqhawe lako menziwa. Umfana walapho uLundi uMahlikihlikana. Cha bafowethu. Ngithi angithi nje nqampu. Ngisike lijikayo nje. Ngizothanda ukuqala ngibongele abafowethu bonke abaqashiwe emcimbini omkhulu ozobe uSolundi nge-17 kaDisemba lapho uzobe kuyisomnandi festival. So ngithi angidlulise nje ukubongela abafowethu abathe bathola lelo thuba lokumenywa kulowo mdlalo noma kulowo mcimbi. Bese ngiba nombono ke bafowethu othe ukwehluka. Engixoleleke umuntu ongeza ukuqonda noma ongeza ukuzwisisa kahle. Kodwa nje ozwayo futhi uzozwa. Cha angikho mnandi mina ngomcimbi kaBhuti uLanga. Ngendlela ahlela ngayo izinto benethimba lakhe. Ngicabanga ukuthi kunomdlalo laphana uLundi kwelakithi lapho esithi siphuma khona. Kodwa thina esithi siphuma khona sibonakala akukho inhlelo na indlela esike mhlawumbe sayixoxa noma sayidlala phansi noma sabonisana ngazo naye njengomuntu esiye simthathe njengengqwele yethu uLundi. Kodwa ngiyadideka mangithola ukuthi mase enza izinto ezinje akabazisi abantu bakubo, akabazisi abantu bangakubo. Okubuhlungu kakhulu ke ngicabanga ukuthi naye kodwa futhi uyoqonda lokho ngoba naye ngicabanga ukuthi udlulile kulezi zimo zokuthi uthole ukuthi kuye kube nemicimbi engakini kodwa wena ungayazi futhi uphinde futhi ungamenywa kuyona. So iyangiphoxa kakhulu ke lena ngoba uSomnandi indoda engiyone ikhomba ulithanda eqinile ihlala kulo. Engazi ke ukuthi lapha iphambiseke kuni ekuthenini ukuthi makuhlele kalo mcimbi uthola ukuthi ngempela abantu okuyibona basekhaya basikasi kulo mcimbi wayo. Abantu abandile kuba abantu abaphuma emazweni ngokuhlukahlukana noma endaweni ngokuhlukahlukana kodwa laba bakasekhaya kube yibona bashoda. Okubuhlungu kakhulu ke ngoba ngicabanga ukuthi baningi kakhulu abaculi abaSolundi okumele bekhuliswe yibo osothole ukuthi bekwazi ukukhula bevele bebonakala, ikakhulukazi mangabe kuyinto ethinta uLundi, into esuke ihome ground leyo. Kusho ukuthi vele kumele ukuthi lo muntu lo wakhona ekhona ukuvela noma ekhona ukuyiveza, kodwa ekugcineni masithola ukuthi sicindezelwa yibo. Kubuhlungu kakhulu lokho abakwenzayo. Angisho ukuthi mhlawumbe khona umuntu abambize ngephutha, akekho umuntu abambize ngephutha kube seyinhlolweni zabo ukuthi benze lokho, kodwa nje ekugcineni akumele sifele ngaphakathi, kumele iqiniso lihlale liliqiniso ukuthi abakwenzayo akukho kahle ngoba kusikhombisa ukuthi kusho ukuthi ngelinye ilanga abafisi ukuthi kube khona umuntu oyoba kuleli zinga bakulo kuleyo ndawo. Ngizothi nje ukuhluka kancane ngingafisa insizwe sezimkantshubomvu kule ndima zibukele kuKhuzani umfowampongoza. uKhuzani mncane kodwa umqondo wakhe ukhule kakhulu. Sengike ngayibuka yamningi imidlalo uKhuzani akayihlelile, kodwa ikakhulukazi engiye ngikunothise ngoKhuzani akakhohlwa abantu bangakubo. Noma ngakuthiwa kunjani uKhuzani akakhohlwa abaculi bangakubo, noma akuthiwa udumile noma akuthiwa kadumile, kodwa uKhuzani akakhohlwa abaculi bangakubo. Kuyamangaza ke lokhu okwenziwa ubhodi omdala uThokozani. Uthola ukuthi mangabe ehlela imicimbi enjengalena uyakhohlwa ukuthi lapha kakhona umele insizwa zakuphi, umele yiphi indawo. Wenze njengonje umele nje la kumele khona, kwangaba ukuthi mhlawumbe
uyazazi ukuthi ngoba emlapha nje umele uwulundi endimeni enemele uwulundi nje. Khona abantu abasakhula ngaphansi kwakhe safuna ukufunda okuningi ngaye, kodwa mayekhomba ukuthi yena akanalo unake nabantu abakhula phansi kwakhe, akanalo uthando abantu abakhula phansi kwakhe. Lokho kuyasilimaza kakhulu engqondweni nasemoyeni, ngoba kukhomba ukuthi kucaca ngokusubathi akafisi ukuthi kube khona umuntu ongagcine besezingeni lakhe ngokwendlela okwenzeka ngayo noma ngendlela eyenze ngaye. Kuyasiphoxa kakhulu lokho. Yilokho nje bengifisa ukwedlulisa abafowethu okungangiphethe kahle. Ngicabanga ukuthi abafowethu engibakhulumele